Haleluya. Ake sithi la la badla mpande yomndeni kaJuda, lazizwa uyesabela. Haleluya. Uyesabela. Uyesabela. Athi lidle ezinye ladle ezinye. Esabela. Hayi mina first born. Haleluya. Khona ozemva kwami umfana. Kodwa nje mina first born. Wokwazi nje. Haleluya. Hayi bazalwane. AboNkulunkulu. Isithanda ukubasala ukuthi besingafinyelela kule ndawo. Kodwa Jesu loyo samamukelayo nqobayo. Ayibonga Nkosi. Nokuba niyasibona ke bazalwane. Uye yedwa nje. Aye waze waxoxa ezwini lakhe. Wathi uyonigcina noma seniyimpunga. Oh haleluya. Awumuhle. Ngoba nami ungithwalile bazalwane. Ayibonga inkosi. Siyabonga kuNkulunkulu silokho sifikile bazalwane. Ligcwele isaka bazalwane. Oh haleluya. Inkosi ixoxa phakathi kwethu. Ngoba thina sithanda ukuxoxa kwenkosi. Asizobuka umuntu kodwa sizobuka inkosi. Oh haleluya. Ukuthi phakathi kwethu ixoxa kanjani, imphendula kanjani umuntu ashiye isono aphuma athi gelekeqe. Haleluya. Bingelela iSwazini. Ayithi iSwazini. Uyesabeka. Oh haleluya. Umama wami nje phela nobaba wami vele mina ngasekhaya noma ngingasho lutho. Oh haleluya. Jesus. Bayazi ingane yabo. Angithi bingelela abasha. Oh haleluya. Oh Jesus. Hamba uNkulunkulu ngabasha bethu esikade sinabo last year namanje ngiyababona. Haleluya. Hlalani ebukhoneni benkosi. Nizigcine. Haleluya. Oh Jesus. Oh haleluya. Bingelela abakoti bebandla madoda omacekeceke. Hayibo Nkosi. Akasasukumi ke manje umamtshali. Kanti uthi wuyi nqobu. Oh haleluya. Hayibo Nkosi. Bingelela umama, bingelela ugogo. Hayibo Nkosi. Yesabeka. Kodwa ogogo abanoJesu abahambe ngaye njalo. Ngoba ekhaya emazulwini silindiwe bazalwane. Haleluya. Bengagwegwesi bahambe baqonde. Nabasha bethu kanjalo. Nomama bethu kanjalo. Bingelela isikhukhukazi sebandla bazalwane. Umama Makhathini. Ayibonga Nkosi. Umama Cabhayi. Oh haleluya. Ngoba kube umama ohlaphazayo umama wezindaba ngaba sikho la. Besingeke phela sihlalele ukuthi abuse kwakhe nasendlini kaNkulunkulu abuse. Kodwa umama osaba uNkulunkulu. Haleluya. Ngiyehla kuye bazalwane. Uyabona umuntu osaba uNkulunkulu efundile the most ifundiswa zimfuna uNkulunkulu zimphakamele kanje. Ayibonga Nkosi. Kunoma zehle ziyaphakama. Holy Jesus. Oh hallelujah. Bingelala ibandla laseNewcastle. Inkosi seke yaxoxa ngomntwana wayo phakathi kwebandla laseNewcastle yathi masimdedele onamandla. Oh hallelujah. Singamthiyi. Yini izinto ezithiya uNkulunkulu isono? Ukudla izono. Oh haleluya. Ukuthi masimdedele yena hambe phambili asihole. Haleluya. Ayibonga Nkosi. Babingelele kakhulu ngibabonile sengiphinde futhi ngababona. Abenze njalo baqhubeke. Haleluya. Ikakhulukazi ngingabuya futhi kumamxhabhashe. Ngibonga kakhulu ukuthi ukusaba kwakho uNkulunkulu uthi uJehova ezwini lakhe uthi ukuqala kokuhlakanipha kukumesaba uJehova. Kungenzeka inkosi uma ixoxa phakathi kwethu uma sihamba siye endaweni ezahlukene lapho esihlala ngakhona asale eyishintsha itemu kaNkulunkulu. Haleluya. Eshintsha ukwenza. Kodwa usaba uNkulunkulu. Ngisho ngani ke bazalwane? Ngisho ngoba uma ngibheka bazalwane abasha bethu indlela abambatha ngayo isasho ubuqotho. Phela uKristu uthe sihlobe ngaphakathi size sihlobe nangaphandle. Uthi inkambo yethu ihambe kahle. Ayibonga Nkosi. Asibone osheqe la. Hayi angingaka baboni. Mamqaphashe. Oh 1 centimeters angaka baboni. Ayibonga Nkosi. Hey hallelujah. Ake beshaye izandla omama abafundisi kahle. Haleluya. Kusho ukuthi bayibambe kahle. Ngoba uma umama ufundisa isikekerengana ngabe sibona ama-herpes namacici nama-necklace. Ngabe sibona 1 centimeters. Ngabe zithi uma ishada zisho ngamathanga amhlophe la nangathi nje athe. Haleluya. Ah Jesu. Indaba yethanga ke ngoyixoxa ngelinanga kodwa ngihleze ngiyixoxa. Ukuthi yake yadida ngelinanga umntwana kaNkulunkulu uDelilah. Wadida uSamsoni. Ifuna ke ngihlale kanjalo njengokusho kwenkosi. Haleluya. Ngithi bobaba ngapha ayibonga inkosi. Ngiyambona uNkulunkulu enza umangaliso. Komama bakhona ayibonga inkosi. Obaba bahle kukhona omama balapha banobaba la. Haleluya. Ayibonga inkosi. Ngoba phela omama uma sebeswenkile bashayile namandla. Ayibonga inkosi. Sebehamba becwecwa. Ijika indoda ingabi ngisho nanebhande lokubopha. Ibophe ngale umchilo. Ile ngibhukwe idezi ikhuqula. Idezi ikhuqula. Ngoba mama bathanda imali amadoda abo bangagqokisi. Nani ke baba? Kufanele nibondle omama nibathengele impahla babe bahle. uJesu uwumuntu wenhlanzeko. Uma uJesu ese ebonakala ishevuka ethuneni kuthiwa wavuka iy'ndwangu zakhe ezazimgoqile zazilinene zazilinene. Ayibonga Nkosi. Okusho khona ukuthi sikhonza ingcweti. Ayibonga Nkosi. Sikhonza umgqoki. Lalela phela ngokutshela. Ngoba nakho uyamangala. Ngisho ukuthi uJesu izimpahla zakhe izwi kaNkulunkulu ngiyakufundela ngelinye ilanga. Uthi babangisana ngazo. Ayibonga Nkosi. Ngendlela ezazinomsiko ngayo. Ayibonga Nkosi ongafani nabanye. Kusho ukuthi so loyo muntu wayeshaya indwangu. Akube njalo ke bazalwane. Nabahle bazalwane. Naqini futhi. Ivangeli lethu elenhlanzeko. Oh haleluya. Ayibonga Nkosi. Umoya oyingcwele ohlala phakathi kwethu akahlali la kungahlanzekile khona. Ishemakhaya kumele sihlanzeke. Ayibonga Nkosi. Isho amantombazana ageza izitsha, ageza iy'mfaduko. Ayibonga Nkosi. Hayi ngiyahighlighta nje ngiyahamba ngedala. Ayibonga Nkosi. Isho emakamelweni Amachemo awo andlule. Ngoba manje nje awazazi iy'mpahla zawo ehambile ukuthi ayibekephi ngoba kusele nesilabhasi. Hayi bomkhosi. Umuntu wesifazane uba ngohlakaniphileyo. uNkulunkulu singasho-ke lokhu kuhlakanipha kukhona khona wake wacela noSolomon kodwa-ke waze wacela noku-extra phela uyanikana uNkulunkulu uthi khetha khetha usukhetha ayibonga Nkosi uNkulunkulu uyasipha ukuhlakanipha i-wisdom sayifumana kuKristu sihamba ngokuhlakanipha ayibonga Nkosi kangangokuthi ngibingelela abazinikele kuKristu oh haleluya ngishumayela indaba yobungcwele ekuphileni kwami athe uKristu Jesu masibe ngcwele njengalokhu naye engcwele ayibonga Nkosi oh haleluya ngegama lika Jesu Kristu ngithi abasha baqhubeke ebungcweleni ubaba uke wakhuluma lapha izolo wathi bazalwane kuyafundwa uma uphuma le eGeorge Koch ubuya uza ngapha eDurban awuthathi into zaseGeorge Koch ubuye nazo la kusekhaya la ubungcwele buyadingeka ubungcwele kudingeka ukhuluma kudingeka uhamba kudingeka ukwenza singabi ngama-church goer ama-church goer enza noma kanjani ngoba kunokungomsaba uNkulunkulu ayibonga Nkosi bonga kakhulu ke bazalwane nami ngiyamthemba uNkulunkulu fike ngikuthaka kakhulu kodwa uNkulunkulu emuhle ngokuphikelela ngaphikelela akusafani sengingcono ngiyazizwa amandla asekhona bekhaya ngilale ebusuku ngilale kwangathi kuphuma amanzi emzimbeni ngalala ngakhohlwa ngisho nayizingubo ngisho ekuvukeni kwami ngangazizwa ukuthi bengigodola kodwa ngalala zwi njengomntwana ayibo Nkosi ngiyabonga kuNkulunkulu ophila phakathi kwami ayibonga Nkosi abasha abayeke ukuba wonqavunqavu amantombazane awangathanda ukukhuluma awumama akube njalo balonda izwi likaNkulunkulu ayibonga Nkosi ngebakhulunywa kakhulu ngokuvuma uKristu abamvumile kuKristu ayibonga Nkosi asisho ukuthi manje njengoba senivumile uKristu sengizoqala isitebhisi esisha sokudiletha obhoyi nibadilethe lapha emafonini enu ngoba iwona engizothi uma nibabuka bese nibuye nikhumbula iGibhithe kanti senikhishiwe eGibhithe intombi yalinda kuze kufike isikhathi somshado kuyajabulisa mhlawumbe wakhe kuthola intombi noma ngisuzele zinhlanu ukuba uyinikele namhlanje wahlala njengentombi ubusha bakho buyabuya njengokhozi hayi bonkosi izolo nanamhlanje izolo alisafani nanamhlanje ayi bonkosi inhliziyo yami lapho nje bazalwane ukuthi nihaleke eh esengigcina bazalwane ngiyambonga nje uNkulunkulu uke wakhulunywa kakhulu eh singabi ngabazalwane abanamanga eh uNkulunkulu uthi abazalwane abanamanga abathandi imfundo uRoma 9 umuntu uma ngisho izwi alibambe alibhale phansi ayibonkosi imfundo uRoma 6 ayibonkosi iyifundi izenzo ayibonkosi imisebenzi yenyama ngihlukane nayo ayibonkosi oh haleluya kufundiwe ke bazalwane onendlebe makezwe lokhu uThixo akushoyo emabandleni kuyenzeka ke vele mhlawumbe wakwena omunye uhambile uye kwabe yiperede uzothi uma ufika wena ukulindile Wena msindiswa akhulume okwakhe akuthandayo. Bambizwe. Usubamba abase phase 6. Abase phase 6 uthatha u10 athi yena izikhali zamaKristu. Uma niphuma ke kuleli khaya niphuma kule ndlu kaNkuluNkulu siyabakhulekela impela abazalwane siyamkhulekela umbonisi webandla. Oh haleluya. Mama uXulu baba uXulu siyanikhulekela emabhrentshini ukuba leli qiniso enilifumene ningalishintshi. Haleluya. Phela amabhishophi mayesefuna ukudla idombo lelikhulu mamxabhasha ashintshe izwi. Ngathi hayi bantu abami. Leli eliphethe ogogo uSabatha elidala asingeneni kule team. Ayibangikhosi. Noma ngabe ke loyo wesifazane unikela ngemali azi ngayo ukuthi ubeshaya usheqe 1 cm kuyiHebrew abuye azonikela ngayo la kutholakala ubaba uXabhashe usethula du uzothi yabona lo mzalwane wami lo mzalwane wami lo mzalwane wami lo mzalwane wami. Oh Jesus, siyamkhulekela ithi izwi lenkosi nibakhulekela abaniphetheyo. Ayibonga Nkosi, siyamkhulekela mamxabhashe, sibonga inkonzo nayo yokwehla usinikeze umyeni wakho ukuthi asebenze umsebenzi kaNkuluNkulu. Awuhambi umgada ngamafoni, usukuphi wenzani? Akukho ombeke eceleni ukuthi umgade ukuthi ubaba uzobe khuluma nosisibane ethile. Yambonga uNkulunkulu ukuthi inceku kodwa le ukuwa akukuba lula, kodwa into engiyaziyo ukuthi omama baphethe amabandla banenkinga, bawathanda amabandla kodwa mase phethe amabandla nesikhwele sithe bhe, lokungezethembi kuthe bhe. Umama webandla kagqoke kahle abe muhle, angalokhe ehambe ekhaliswa amantombazane. Qoka kahle, ziphathe kahle, yiba muhle. Amen.